la bafana. Khala ngani? Ngamsola kubaba la ekhaya. Baba la ekhaya. Ufuna uqinisela ibandla? Ya. Lihlakazekile ibandla. Hayi usiyahlakaza kodwa ngifuna ukuthi igcwale nje kube stampede igcwale yonke into kuphithize nje kuphithize. Yeah. Uyabona umkhize etshela inyama. Umkhize waqiniselwa yimini ibandla. Nomphakathi walanina nashisa isonto ngoba-ke labantu ekusekumele ngibaqoqa abangitane ngibuza wena. Nansi imali yakho. Kayi nesonto. Eyesonto. Hayi. Elisanda kwenzani isonto?